Nangu umbelambelana umgqilazo wempahla kaze ingane zofumaphi. Usikhombe sonyamafutha ebhavana namadoda. Umbelambelana esikhombe salapha sadla mehlaso. Phansi kwaMhlabelengana namhla ngila kwiMpuma Kapa Channel 260. UDr Mkhulu lo umthakathi owaziwayo kwaMhlabelengana inyanga nje no grade 12 ebuya euniversity yabathakathi. Lento ngayilandela ukuthi ngibe nemali ngiphumelele. Angihambi ngedwa ke ngihamba no JV umfoka Gumede. Mfana kithi asengikubingelele baba. Mkhulu ngiyabingelela kakhulu ngiyajabula ukuthola lithuba njengaleli. Kupholiwe kudliwa amagrebhisi kuphela. Naba ababukeli beMpuma Kapa sawubabingelele nabo ngizwe ukuthi uthile kubo. Babukeli beMpuma Kapa ngiyabingelela kakhulu uJV Gumede lo uphuma kaMhlabelengana. Ngihleli nomkhulu la ngiyabonga kakhulu ukuthola ithuba njengaleli. Limvela kancane ukuhlala umuntu omkhulu kangaka. Nje ngiyajabula kakhulu. JV ngiyezwa ukuthi uthi kunembuzo ofuna ukuyibuza kumina. Ngiyazi le mbuzo awuzibuzeli wena kepha ubuzela nababukeli beMpuma Kapa TV. Kunabantu abaningi baba bangakhona ukufinyelela kumina njengoba wena uzijubile ukuba namhla ufuna ukuzohlala nami kule show ethi ngihawukele thonga lami. Inqubo yabelaphi bendabuko le nabo bonke abantu abaphethe amakhambi esiXhosa namakhambi esiZulu namakhambi azo zonke izilimo ezikhona eSouth Africa kepha ezidila namakhambi obuthakathi. Uthi uzobuza imibuzo ngifuna ubuza le mbuzo ngibese ngiphendula nababukeli ngiphendula wena. Thatha Gumede. Dr Mkhulu ngiyabonga kakhulu ukuthola lethuba njengaleli. Limvela kancane ukuhlala nomuntu omkhulu baze ngishilo babukeli emakhaya. So umkhulu ukusikhule nawe mkhulu kakhulu and wanyamalala isikhathi wabuye unamandla angaka mkhulu. Engifisa ukwazi kuwena endaweni la sihlala khona kunezinto okwayithinta wathi bezikhona. Yebo ngufaka sasikhula silusa inkomo siyibona so njengamanje seyishabalele mkhulu asayibona noma mhlawumbe wena ungasichaza kabanzi ukuthi kwenzakalani andamandla angaka mkhulu wathathaphi ilokho engifisa ukwazi basikhule nawe sibona but njengamanje ngibona amandla onawo makhulu kakhulu. Ngizokuphendula Gumede kulombuzo obuzayo. Ngifuna ukubeka kuzwakale Gumede mina ngathwala. Angikufihle lokho ngiboshiwe Gumede ngaboshelwa imali. Ngaboshelwa izinto enginazo ngoba phela uyawazi umthetho bayibafuna ukwazi ukuthi nokuthi ukuthathephi uyabona ngiboshiwe mina ngaboshelwa into enginazo ekungeneni kwami ukuthwala ukuthi ngabe ngidecide ukuyothwala ngathwala ngoba bengibona isimo ebengiphila ngaphansi kwaso kungemina ngedwa ke ebengithwele ngoba nalo mfana okuthiwa uJesu naye bekathwele ngake ngachaza naphambilini. So ukuthwala kwami ngathi sathi ukuthwala ngoba ngangibona isimo semali. Imali bekulukhulu ukuthi ngithole imali ngidibana nemali mina. Bengihlupheka. Endaweni kaMhlabelengana la ngikhulele khona ngingena lutho. Njengoba uthi ngihambe ngaye emazweni. Ngihambile mina ngayihlalela eMamboni. Ngahlala eMamboni koKilimane naMpula Tete phezulu leko Machiphanda. Ngihlalela khona ngibona impilo nabantu. Lapho ngadibana khona nendoda ke eyangifundisa izinto ukuthi endoda uma ubona isilwane esinjengalesi sithatha usondeze eduze kwakho sizokwazi ukuthi sikwenzele impumelelo izinto zakho zihambe kahle njengoba ukhuluma uthi wena kwaMhlabelengana bekunelwane kwaMhlabelengana indawo ebinotikolosha inemkhovu inomantindana inazo zonke izilwane zokwenza ubuthakathi. Mina ngokufunda ngifundile phela weGumede ngifundile esikoleni bengazi ukuthi ezemvelo imvelo uyayiqoqa imvelo uyayivikela uyayiprotecta ihlale iright ngabaqoqa ke mina omantindane ngahlanganisa konke notikolosha konke nemkhovu ngakubeka endaweni yami namhla ngakubiyela kahle namhla ndethi waye ngizihlalela nako ngiyakondla kuphila kamnandi kodwa kusalayo kungenzela imali uma ngabe ngikufuna ngihlaba kunye ngithatha amafutha ako ngihlanganise kungenzele yonke into engiyifunayo kufana noma ngihamba nje ngiyogembula Gumede ngiyogembula awusala uphondo lwami lo yibe ngazi ukuthi lunani phakathi luphondo lwami yiko ngifike nguwina so that why ngikuphendula lapho ukuthi lezi ilwane othi wena ayisekho endaweni ngayiqoqa mina that why esigodlweni sami mawufika udibana notikolosha udibana nomantindana udibana nomkhovu into zami lezo ngisebenza ngazo vele yifa kahle kunjalo Gumede. Engifisa ukwazi mkhulu futhi umbuzo wesibili ngiyayizwa uthinta indaba yophondo lwakho ngizwe kakhulu kuthiwa uyabonakala endaweni ezinkulu mhlawumbe kokasino nophondo lwakho uwina imali enkulu mhlawumbe ngenze ukuthi uphondo lwakho luyasebenza noma luyakusebenzela kakhulu ngoba ushiyi mawuhamba nalo.
Kumade ngicela ukuyikhatha lapho ke ngingachazi kakhulu ngalophondo lami. Lophondo lami isecret yami eqondene nami angichazi kakhulu. Ngichazela umuntu osuke efike lathi Mkhulu ngifuna lo phondo lona. Ngichazela umuntu osuke efike kumina esigodlweni sesikhuluma naye ngimtshela thatha lo phondo lwami uzokwenza 1 2 3 4 5. Kodwa ke lo phondo wona Gumede lidila negambling. Igambling ama-business. Yilona nje ngisebenza ngalo kakhulukazi into ezinengana. Noma shilama abesuyalekelela ke ngento zakhe aya angibonise zona njalo ebusuku mangilele. Injalo. Engifisa ukwazi Mkhulu la ukuthwala kuthiwa umuntu methwele izinto zihlukahlukene kuthiwa abanye bathwala ngegazi abanye bathwala ngentendeni. Mhlawumbe Mkhulu ikupha angichazela khona kodwa ukuthwala angihlukanisele ukuthi kuyini ukuthwala izinto zihamba kanjani uma uthwele. Mhlawumbe ikuphi oku-right ikuphi okungekho right. Umbuzo wakho Gumede uthi igama engilinothile nje lithi kuyini ukuthwala. Ukuthwala Gumede nababukeli beMpuma Kapa ukulanda amandla ongazalwanga nawo. Ake ngenze example uyangibona ngumfundisi nginebandla elikhulu ligcwele ibandla. Uma ngisukuma ngibe nje pulpiti ngithatha ithawula lami ngiliphendule ngithi fire in the name of Jesus nonke niwe phansi. Amandla lawo angabuyi kuNkulunkulu ayibonde njalo. Into le engiyaziyo ukuthi mina yenziwa njani. Into engikwaziyo ukuyenza nami. Into engiyifaka kumuntu le ngiyifaka emzimbeni ibe kuya athi noma ephakama abantu bamuzwe. Into efana nenduku yamakhosi othi noma ukhuluma kanye umile stadium bonke abantu babe attention balalele wena ukuthi isiphi speech ozosideliver njengamanje oza nazo. Ngiqonda ukusho ukuthi ukuthwala ukulanda amandla ongazalwanga nawo. Lawo mandla lawo akusebenzele kuyenzeka ke Gumede. Kuyenzeka umuntu ahamba athwalele inhlupheko. Athwalele imali. Uma ngithi uthwalele inhlupheko ngifuna ukuyichaza la. Kunabantu esibaziyo ukuthi benza izinto zenzeke. Uma uxabene naye wakutshela ukuthi le moto izokuyisa namhla. Noma kanjani le moto izokushaya phansi. Lo muntu loyo uthwalele ubuthakathi. Into yakhe ayimnikeza imali. Uyayizwa njalo? Kunomuntu ongaxabani naye. Uma uxabene naye awulali 24 hours awulali. Lo muntu loyo wathwalela ubuthakathi. Akathwalelanga ukuba rich njengoba bakaMashilaba. Uyabona nje ngigibela imoto zangana kusho ngigibela imoto engiyifunayo. Iyo imali. Uma kungathiwa ngalanda lento yobuthakathi bokuba ngidestroy abantu. Noma ngalanda isipoko sokuthi uma ngixabene nomuntu ungalali wena. Siye siyohlukumeza unkosikazi wakhe ebusuku. Siye siyohlukumeza wena ebusuku. Leyo nto ayina profit kimi ayingenzeli imali. Umuntu ke othwalela ubuthakathi uthi noma ehlupheka kodwa akwazi ukwenza izinto ezidangerous uma uxabana naye ungalali. So kukabili ukuthwala. Uyathwalela inhlupheko, uthwalela imali. Othwalela inhlupheko usebenzisa igazi kakhulu ngoba into yakhe isuke isebenza ngegazi kakhulu. Isuke isebenza ngegazi kakhulu yona ihlala ngathi ngafuna ihlala ichitha imiphefumulo. Ingahlala ichitha amagazi abanye abantu. Ingahlala idala ama-accident. Lo muntu uthwalele inhlupheko. Lento yakhe idla igazi labantu. So ke ku-dangerous kuyingozi lokho kukwenza wena ungabi successful empilweni yakho. Nefamily yakho ingaqhubekeli phambili. Mina ngalanda into ukuthi ngibe nemali. Nansi into bengifuna imali because ngisuke ekhaya lengathathi intweni bengihlupheka. Wena wazi kahle Gumede bengihlupheka ngingenalutho. That why ke kuthethe ukuthi wangibona iminyaka emibili wena sengiphakeme. Okuningi ungangibuza ukuthi ngiphakame kanjani nami imfihlo yami. Ungabuza ngikulalele Gumede. Kuyazwakala Mkhulu. Kuyazwakala kuyasinda kuyitshe kodwa khona kuyikho impela. Ufakazi uqanda ikhanda uyagibela imoto zakanokusho. Engifisa indaba engifuna ukuyithinta kakhulu la. Mkhulu ugibela imoto zakanokusho. La isihlala khona indawo yangakithi inyanga enkulu idumile. So zikhona inyanga impela but amandla onawo Mkhulu. Obusuchazile impela ngofakazi. So engifisa ukwazi kakhulu Mkhulu kabanzi. Umuntu ofisa ukufana noDr Mkhulu baba kaMashilaba. Lapha ekhaya umbukeli ngiyambuzela ngibizela wonke umuntu ngibuzela nami. Uma ufisa ukufana nomkhulu ngihlala emzini enkulu ngibe nemoto zakanokusho. Ikuphi okufanele ngikwenze? Noma uma sengifikile kumkhulu mhlawumbe induku nokubiza mhlawumbe into njengalezo ngenza njani khona? Kumada wena ngeke ngunike ukahle ubuzela ababukeli ngoba uyasaba lento ngihlala nayo kwala noma ngithi ngena phela ukubingelele uma lapha kuthi ungakubingeleli uyasaba ngeke ngunike wena ukahle ubuzela ababukeli beMpuma Kapa. Anginawo umona that why ngishilo ngithe lo nyaka ngifuna ukuvala ngabantu. That why ngithe kulo nyaka lo abeza abantu ngibanikeze. Iza naloko kuphethe esandleni.
ngoba uMashilama uthanda ukuthi naye anikelelwe. Iza naloko kuphethe esandleni noma ngabe kungakanani, buya ngikunikeze ngikwenzele into yakho iyenzeke. Phela tu uhambe uyosebenza, ngiyazi ukuthi angeke ukhohle la usizakale khona. That why ubonile ensukwini balethe moto, balethe isilahla levuleka phezulu, bathi mkhulu silethe isamakhaya kuwe. Bayilethe ngoba bebona ukuthi imisebenzi yami iyenzeka. Ngiqonda ukusho ukuthi ngiyamnikeza umuntu anginamona mina. That why namanje ngivula izandla ngithi lokho kuphethe esandleni iza nako sinikelela uMashilama, nginikele labafana bami ngikwazi ukubathengela ubisi noshukela ngoba bathanda ushukela. Yikho phela ngabaqoqa ngababeka ndawonye. Ngangenza la uyabona nje kuzele 2 banabantwana laba, lona usakhulelwe. Uyabona ukuthi indleko ziyanda. Njengoba azoteta nalo kuselinyanga yinye, njengoba azoteta nalo sekuzoba nabantwana bangaki, abathathu, nomama bakhona abathathu. Bonke labantu laba bafuna ukudla kimi and kufuna ngithenga ubisi noshukela. Izinto ezidliwa ileke ngeke ngisebenza nayo, uyabona. So ngiqonda ukusho ukuthi ngivula izandla mina anginamona. Wonke umuntu odinga lento akeze ngimnikeze. Mina ukuthwala kwami angithwalelanga ukuthi ngihlukumeza abantu, ngathwalela ukuthi into zihambe kahle. That why nakwamhlaba yalingana uma ungena khona ubuza ngoDr Mkhulu ngeke bangakudirect kami ngoba bayazi ukuthi ulanda impumelelo. Bezikhona ke izinyanga kwamhlaba yalingana, bezikhona usho njalo ukuthi bezikhona inyanga zaziwe. Ayikho inyanga ezosebenza kwamhlaba yalingana ngisekhona. Angifuni ukukhompyutha nenyanga. That why zonke inyanga ngathi uma ngibuye emazweni zabuya zaba imphuphe, kwavaleka, akusasebenzi lutho, sekwasala amagama. Inyanga kwaba uDr Mkhulu. Ngiqonda ukusho ukuthi njengoba wena unesonto waziwa phela unebandla, njengoba unebandla lakho lengaka, bazibuza abantu why ibandla lakho wena ligcwale kangaka. Angithandi mina ukuthi ngithi ngithandaza la nomunye uthandaza eceleni kwami. Mangithandaza la hamba uyothandazela leka A noma leka F. Hayi ukuthi ngibeke isonto la nawo sozobekela lakhe isonto la ama organ. Uma ngibeke lami isonto, uma ngikunike lento yami lakhe isonto lila vele kofuna basuke laba beze la esontweni. Kuphela tu ngiqonda ukusho ukuthi nenyanga yamhlabelengane yikho zonke zingasebenzanga. Yikho kwavaleka inyanga. Yikho inyanga eziningi sezisebenza kimi. Zonke lezi bezidumile kamhlaba yalingana zaziwa ukuthi ziyinkosi. Sezisebenza kimi manje, zihola kimi. Kusho ukuthi lento engiphethe yaphila baba. Angifuni ukukhohlisa lento engiyayilanda, ngalanda into yempumelelo yemali mina. Wonke umuntu ngiyamvumela ukuthi akeza anqabe. Ngivula izandla ngithi wonke umuntu akeza thatha. Buza Gumede, ubuzela bona. Ofuna ukukubuza ngizokuphendula mina kuphela tu. No mkhulu, ngicabanga ukuthi babukele emakhaya mhlawumbe umbuzo enginayo ngibuzile nani mhlawumbe naye imbuzo emakhaya. Okuningi njengo Dr Mkhulu ula eceleni kwami sekuyokwenzeka masakwenzeka, kodwa ke umkhulu ngicela ukuthi mhlawumbe umbuzo wokugcina nje, ngiyabonga ukuthi ngithola ithuba mkhulu ukuthi ngixhumane nawe ngikubuza imibuzo le ngifisa ukubuza yona. So sokusele kuyosala ababukeli emakhaya sibazoshaya ucingo bashayela umkhulu. Ngicabanga ukuthi ngokwami ukubuza ngiyabonga kakhulu mkhulu. Impendulo engiyitholile ibikade ngiyide. Kwimpuma Kapa TV channel 260 umbelambelana sikhofesa lamba sadla mehlasi uDr Mkhulu lenyanga no-grade 12 umthakatho waziwayo umgqilazo wempahla kaze ngani zophuma phi untambo zenkomo ziyibopha enye inkomo kwimpuma Kapa TV channel 260. Usayaphuma uJV Gumede uthi cha angisale ngikhulume ngalento yami ubuthakathi. Imbuza ibuzile, ngiyethemba ukuthi nizwile khona lapho enginceda khona. Nazi inamba zika Dr Mkhulu njengoba zivela ku screen. Lezi namba lezi zingakusiza, zingakwenzela impumelelo, into zakho zihambe kahle. uJV Gumede usiyaphuma njengamanje. Sengisala ke ngikhuluma udaba lwami, into zami engizaziyo ngendlela yami kahle. Nako kwami okubalulekile engithi mangisebenza ngabo umona ifa labathakathi abangenampumelelo. Namhla ngijikele ngabantu, abantu babe nomona. Banomona namhla abantu nempumelelo yami. Mina umhlaba yalingana. Ngithema ngibuye emazweni, ngathola kuyizwe engilaziyo engikhulele kulo, kepha ngithi mangihamba ehlathini, ngidibane noTikolosha, ngidibane nemkhovu. Ngithi mangilusa inkomo, ngidibane nabo Mantindana. Kube yibona abangiqhubela inkomo ziyongena esibayeni. Leso lwana ngithema ngibuye emazweni ngaziqoqa mina ngasihlanganisa. Namhla abantu bavuka umona. Bayakhuluma bathi uDr Mkhulu uthwele. Angikufihli ukuthwala kwami. Ngaqoqa lezi lwane ngazakhela endaweni eyi-1 ngoba ngazi kahle ukuthi khona lapha ezongisiza khona. Imvelo asiyiphathe kahle. Imvelo into yethu singabantu
bakwaNguni. Labo tikoloshe ngikhuluma ngabo ngabaqoqa mina. Angimosheka indawo ngoba bayangisiza, ibona abangenisa imali, ibona benza yonke into zami zihamba kahle through bona. Noma ngabe usuka eCape Town noma ngabe ufika uma ufuna ukurun ibhizinisi yakho iphumelele, mina uza kimi ngikunika amafutha ngoba bayazala, ngiyahlaba, bazale ngihlabe, ngithatha amafutha ngibeke lapha, ngithatha isikhumba ngibeke lapha, ngithatha isikhumba, ngithathe uzipho, ngithathe nje uzipho lulunye ngilubeke lapha, lukusebenzela into osuke uyidinga. Namhla abantu bathi hayi uthola uDr Mkhulu, mina ukuthola kwami ngufihli. Lethu hayi ngaboshwa, ngiboshelwa imali ukuthi ngiyithathaphi imali engaka. Ngakwazi ukuthi ngichaze ukuthi le mali le iqhamuka la, kwenzeka lokho. Ubani ongayifuni imali? Ubani ongayifuni imali? Wonke umuntu uyayifuna imali. Ukuthwala akusona isono. Ukuthwala akusona isono. Kunamadoda ayevela athwele ngisho eBhayibhelini. Kunamadoda anikela ngezingane zawo. Kunamadoda ayenezinduku eziserious othi uma uyiphosa phansi induku iphenduka inyoka edla ezinye. Kwakuyini lokho? Konke lokho kufuna nikubuka. Kunendoda eyayinenduku eyayithi mayiphosa emfuleni amanzi avuleke phakathi, ihambe ibuyelele ngaphesheya, ithatha induku yayihamba. Konke lokho ke amandla lawo okumele nathi singabakwaNguni sibe nawo. Mina ke ngayithola into yami, ngayitholela khona ukuthi nginikeze abantu. Anginamona oyifunayo akeze kimi, sihlale phansi ngimfundise yonke le secret yobuthakathi. Hayi ukuthi uzobuthakathi ubulala abantu, awubulala abantu. Uthakathela ukuthi wena ube rich, uthakathela ukuthi wena ube nempumelelo, uthakathela ukuthi ifamily yakho iphile kahle. Akekho umuntu othanda ukubona umndeni wakhe uhlupheka. Noma bangangiblame abantu, yikho namhla ngithe umona ifa labathakathi abangenampumelelo. Ngayithola ke lento mina. Ngayithola. Sawumona ukuthi ngaqoqa imvelo. Ababethu uma beyibona bayilumise ngezinja, ababethu uma beyibona bayijikijela ngamatshe, bayiphosa ngamatshe. Ngayiqoqela mina noMantindane, ngayiqoqela oTikoloshe, ngayiqoqela iMkhovu, ngayiqoqela iMkhobo, konke ngakubuyisa eduze kwami. Uma ufika esigodlweni sami uthi ufuna ukubona into zami, kunendomba yami enguvulela kuyona, uhambe uyobingelela. Uhambe uyobingelela, thola ubaba unentshebe yakhe engaka. Into zami zonke lezo. Umona nginawo, yikho namanje ngivumela abantu ngibafundise. Ngibonge kakhulu ke kubabukeli beMpuma Kapa nabo bonke abantu abafikile balanda lesikhwama sami phakathi kwekhaya. Ngicabanga ukuthi ama-result amahle ngiyawathola. Kunesibongo nje esisha kakhulu ebesifike kumina. Ngijabule kakhulu ndoda lapha eKapa ukuthi ungithengele imoto ebengingakaze ngiyigibele, uzongibonga ngayo, ekade ngingacabangi nokuyithenga, ebengiyibukela phansi. Sangibuzwile ubunandi bale moto yakhe evuleka phezulu, bengingabunakanga. So ke ngiyabonga kakhulu, izandla zidlula ikhanda ndoda, ukhombisile ukuba indoda. Nabo bonke abantu asebafikile balanda isikhwama lapha kimi, ngibafundise le secret yokuthwala. Zikhona ibongo, bayangithengela imizi. Naku nginomuzi koGoli engiwuthengelwe umuntu. Konke lokho ngiyakubonga ngoba ngifundisa umuntu akhombise ukuthi abuye azobonga. Nani beningakabuyi ukuzobonga, ngiyethemba ukuthi niseza nizobonga ngoba ngiyanenzela izinto niphumelele. Nazi inamba zami zivela ku-screen. Ngicela ukubiza nansi inamba yokuqala naye. Njengoba ngizobiza le namba ngiyibizela ukuthi ngoba kugcwele nabo abantu abagcwele ku-Facebook abaqamba amanga bathi fakani imali kuzokwenzeka lokhu, bashintshe inamba bathi ezabo. Niqaphele kakhulu nje kwi-social network la ku-Facebook kunabantu abaningi abazibiza ngoDr Mkhulu. Nansi inamba yami yokuqala, ibhale ithi 078 78 00 692. Eyesibili 078 05 111 33. Eyesithathu 072 0968 975. Inamba zami lezi zingena kumina. Ngicela ukuthi ungifonele kulezi namba. Ufona uma uthanda ukufona, uma ungafuni ukufona uyayeka futhi. Lento eyami ngayilandela ukuthi isize mina nomndeni wami. Ngivula izandla kangithi umuntu akeze nomnikela uphethe ngamashilami, ngizomnikeza into ayifunayo. Angeke ngisho ukuthi akeze namalini. Abantu bahluphekile. Ngalanda lento ngiyilandela khona ukuthi nginikeze abantu babuye bazobonga. Ngivula izandla mina, uDr Mkhulu okhuluma umbelambelana sikhofesa lamba sadla amehla sophansi kwamhlabelengana ezweni labathakathi
izwe engafike ngavala zonke izinyanga ezazikhona. Lokho angufihli. Ayikho inyanga eyayizosebenza ngilanda umashilami ngabuya naye. That why zonke inyanga zafike zavaleka uma kubuya mina. And zonke manje zisebenza kimi. Nalezi beniyithemba nithi zinzima zisebenza kimi. Uthola kugcwele ejalidini kugijima zona. Ngayilanda lento kangilandela wona lamandla lawo. uDr Mkhulu kwiMpuma Kapa TV channel 260. Mina ngizawuphinda ngibuye futhi nenye episode yami enamandla kakhulu. Kepha le esikhuluma ngayo, sikhuluma ngale episode ethi umona yifa labathakathi abangenampumelelo. Ngihlala ezweni elinotikolosho, elinomantindana, elinemkhovu, elinakho konke ngokucabanga. Ngikhulume ngananga umuntu, ngikhulume ngomuntu oshonile. Ngikhuluma ngomuntu oshone engozini. Ngikhuluma ngomuntu odutshuliwe, ngikhuluma ngomuntu ogwaziwe. Umuntu owenziwe i-postmortem akabuyi ekhaya abe idlozi elihle, usebenza khona le ebumnyameni. I-postmortem kahle kahle thina singabantu bakwaNguni, singabantu bakwaXhosa, singamampondomse, singamaZulu, singamaTsonga, singamandebele, singamavenda, singamashangana. Zonke lezi zinhlobo ezibala elimnyama asivumelekile ukwenza i-postmortem ngoba sikholelwa emsamo, sinabantu esibaphahlayo siyoshisa impepha. Kepha-ke ngesimo sesilungu, ngemfundo yabelungu yokuhlakanipha kakhulu, isihlakaniphele, namhla amafamily wethu enziwa ama-postmortem. Kubuthi umuntu okade egula adla amaphilisi akayenza i-postmortem. Umuntu owenza i-postmortem udutshuliwe, uhlatshwe ngesitshetshe, uchayiswe imoto, kuthiwa kufuna ukuyobonakala i-cause of death. What is the cause of death? The cause of death imoto, udutshuliwe. Thina singumndeni siyanetiseka ukuthi ushone kanjani. Kepha ngemfundo ekhona konamhla sishawa ngestrategy athathu. Uzwe kuthiwa kusasa uthi uvula imisakazo nemsakazo, uzwe kuthiwa kunomuntu ocela ukudonethelwa ngenso. Ufuna ukudonethelwa ngesibindi. Siqhamuka phela leso sibindi esekade noma esenje. Vula namehlo abantu bakithi. Ngiyambuyisa umuntu owenziwe leyo nto. Umuntu ohambe wayohlinzwa, ngiyambuyisa abuye ekhaya beyidloze lihle. Uma kuthi ushonelwe umuntu naku accept ukuthi akahamba ayokwenza i-postmortem, lowo muntu loyo aka-exist phakathi kwekhaya akanisebenzele niyohlupheka nize niyofa. Njengamanje likhona ikhuba lokuthi ngininikeze nivuselwe umuntu abuye azoba idlozi elihle phakathi kwekhaya. Ayikho inso, ayikho inhliziyo ezoqhamuka esilwaneni kuthiwa kuyodonethelwa umuntu. Leyo nhliziyo isuqhamuka kumuntu. Ayiqhamuki kumuntu okade edla amaphilisi, ayiqhamuki kumuntu okade egula admithiwe esibhedlela. Iqhamuka kumuntu oshayiswe imoto, odutshuliwe, ogwaziwe, ufresh, uyaphila. Thina singabakwaNguni, singabantu bebala elimnyama, asikholelwa ekwenzeni i-postmortem. Bantu bakithi siyafunda nje, ngikhuluma amaqiniso, ngifuna ukuthi nivule amehlo, ningaku-accept nangelinye ilanga ukuthi kwenziwe i-postmortem kumuntu wakini. Uma uzazi ukuthi unabantu abadala, umuntu wensimbi, umuntu wamadlozi, ukholelwa emsamo, ngoba lowo muntu loyo akeze ubuya phakathi kwekhaya akusebenzele. Sengiyakwazi ukumbuyisa, ngihambe ngaze ngayithola induku ngoba mina angilali ubusuku nemini, ngehla ngenyuka ngihamba ngizamela abantu bakithi ukuba bayithole lento enginayo. Ngiyafisa ukubona abantu bakithi baphumelela, baba rich nabo, izinto zabo zenzeka. Njengoba mina kungihambela kahle, ngiphila step, mina kupholiwe, akutatazelwa, kudliwa ama-grapes kuphela, yonke into yami iyaflya, any business engiyenzayo izihambela kahle. That why baze bathi hayi vele wathwala. Ukuthwalwa kwami vela ngizange ngakufihla, yonke into ngiyivumile ukuthi ngathwala, ngangithwala ukuthi ngibe nemali, bengivele ngifuna imali. Umuntu owenziwe i-postmortem sengiyambuyisa abuye azoba idlozi elihle phakathi kwekhaya, anisebenzele, izinto zihambe kahle. Uma kukuthi ufuna mhlawumbe uphondo lwami ukhuluma ngalezi zinto zama-gambling, ngishilo lapha kuGumede, ngisanogumede ngathi angeke ngichaze kakhulu njengoba kuvela inamba zami ku-screen. Uzongifonela wena uzeke emhlale phansi ngikutshela ukuthi le nto le ngiyenza kanjani, lolu phondo lwami lusebenza kanjani. Uma ufika ekhasino uzolufihla kanjani, awungeni nale khasino ulubeke emotweni ngoba bazobona lama security asebenza lapha. Ulubeke emotweni ulukhulumise, uhambe wenze lento ofuna ukuyenza lapha, ubuye. Ningakhohlwa phela ukuthi niwena emakhasino niwiniswa yimina, ninginike nami le mali ngiyayifuna, ngidla ngawe. Uma ngikunike lento, hamba udlale ubuye uwine. Babukele eMpuma Kapa, vulana amehlo. Awekho amagundwane alanda imali, qaphelani. Awekho amagundwane alanda imali, igundwane imali liyayidla.
ayikho imali ezongena ebhenki ungasebenzanga. Qaphelana abantu abagcwele la ku media ko Facebook abathi faka imali engaka, athi umuntu ufaka 1000 uzothola 1 million. Ayikho imali elandwa yenye imali. Uma kumele akunika imillion, akakunika imillion uyothatha kulo le million, athatha 1000 lakhe kule million. Hayi ukuthi wena ukhipha imali. Imali akwenze kanjalo. Asikho lokhuzana. Alikho igundwane elanda imali, igundwane imali la idla qaphelana. Ayikho imali ezongena ebhenki ongasebenzanga, imali kufuna usebenze. Njengoba uma uza kimi mina ngikwakhela lesikhwama sami la, ngisakhe lesikhwama usibekile. Ngiqede lapho ngikhipha imoto futhi iphume nawe. Niyo deposita lento niyibone ukuthi ayingeni yini emshinini. Dr. Mkhulu, umbelambelana sikhofesa lamba sadla mehlasa umgqelezo wempahla kazingane zophuma phi. Hawu madoda, umthakatho waziwanya kwamhlebela ingane ezweni lamathakathi. Nginyaka ke lapha zonke isebenza kimi sengiyiqashile. Nibonge bantu bakithi ukuthi ngivula amathuba omsebenzi inyanga isebenza kimi. Lezi ebezaziwa ukuthi ziyasebenza zinzima. Zisebenza kimi manje ngayithola ke lento nawe uma uyinyanga, uma ungasafuna ukusebenza kimi. Hlala phansi ngikukhombisa imfihlo ucele, ngikukhombisa ngizokucharge futhi ngikukhombisa imfihlo uhambe uyosebenza ngakini. Akunamuntu ozosebenzela eceleni kwami la. Yimi inkunzi la. That's why ke ngiqasha inyanga zonke akamhlabela ingane lezi esatshwayo bezaziwe zisebenza kimi. uDr Mkhulu nazi inamba zakhe zivela ku screen nizomfonela la. Uqaphela umuntu ozothi uDr Mkhulu athi mfakele imali. Akunika ama account number athi mfakele imali eShoprite, mfakele imali ePep. uDr Mkhulu akakwenzi lokho. Niqaphele kakhulu into enjalo ningaze niyenze. uDr Mkhulu kwiMpuma Kapa TV channel 260. Ngiyavalelisa ngithi next time ngibuya nenye episode emangalisa kakhulu. Mhlawumbe ngizabe ngibaphethe oTekoloshe bazabe kugijima la. Sengikhulisile. Bakhulelwa bawu. Oh, bazele lo okhulelwe. Sekutete 2 ukhulelwe 1. Uyateta naye kule nyanga ezayo. Uma kukuthi ufuna kwakho nawe buya sihlale phansi ngikukhombisa secret. Sengiyahamba ngiyavalelisa. Ngithi mina nani sizawubonana next time or next month. Sale kahle.